Hello. Ngicela nene ngakubona kami ngiyakuhlaba ngenhlafu yangizwa. Cela ungaphindi libeke kami. Impahla zami ngeke uthithole. Uyangiva kambe njandini. Ngeke uthithole selilimandini. Uliphuya uyakufuna uphuya ngeke uzulithole. Uyangiva? Yes, ngeke uthithole. Angikufuni kami. Lami lethi impahla tami kubhadala lento le nemali yami. Dathengwa ngimi. Angikufuni kami. Wathenga nini? Dathengwa ngimi mhla uyale. Ngeke uzothithola nini ngibone ngikubone la kami ngizawubika emaphoyiseni wafika ngikuhlaba ngesho uyangizwa ngoba use ngolo lwana mina ngilalela angikufuni sathane uyangizwa angikufuni la kami hamba sengikuxoshile ngeke futhi ngikuholele nemali yakho ngeke ngize ngunike yes ngeke ngize ngunike shinto yami ubulala into yami bowulayishele abantu ukuthi uyobanika emanzi Ubalayishele ukuthi uyobanika emanzi ngesakhi yami. Uyangizwa? Idlulelani sakhi yami ekhaya? Yemiyeni. Idlulelani? Yemiyeni. Yemiyeni. Idlulelani sakhi yami ekhaya beyapi? Yemiyeni. Beyapi? Yemiyeni. Ukhona? Beyapi sakhi yami ekhaya esigangele beye khona? Ukhona? Lalela nene uyahlupheka uyahamba sikhathule sesibheke phezulu uyangizwa uyabola inyawo inzanzo yakho noma inzanzo yasimakathi iyawenzeka ngentanzo yasimakathi ngiyinika enkulunkulu wena uyawunuka induze uhamba inuke yangizwa yabona emasende ayofufuka ungawasafufukiswe yini angikufuna ngiphinde futhi kubone yaphinde usela kani hayi Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show. And thank you so much guys for tuning in. Well guys, ugcineke exolisile umholi weqembu legospel iNcwandweni Christ Ambassadors obuyabe yimember yeparliament laseSwatini baba uMfundisi Timothy Myeni after ivideo yakhe ethuka eqanganisa eqalekisa omunye abasebenzi bakhe igcwale ezinkundleni zokuxhumana. Uthi ke uyaxolisa kakhulu ukubona bonke abalandeli bakhe weqiwe intukuthelo. Uthi ke usexolisile nakumsebenzi wakhe lo abademthuka wathi ubengazi nokuthi uyamrecorda bamxolele ke abantu abaningi babona ngokuzehlisa kwakhe kodwa abanye basathukile bebebazintulwane yeinhlamba bezikhipha mina ke ngiyimi ngiyawuthanda kakhulu umculo wakhe futhi sengixolile impela hoping ukuthi ke he'll be able to deal with indlela aziphatha ngayo noma akhuluma ngayo uma ediniwe. Please check the following video la axolisa khona nalapho achaza khona ukuthi ke yini ebeyimbangela ukuthi agcine esekhipha lolu hlobo lwezinhlamba nemqanganiso. Bye. Angithathe leli thuba ubaba uMyeni umholi weNcwandweni Christ Ambassadors ngilethe nansi iclarification following le audio khuluma lapho khona sicabene no driver wami uNene. Ngifuna bazalwane ukuletha uxolo ukuthi akwehlanga ulungehlanga bengilimele bazalwane ngilimele kakhulu ngakhuluma ngaze ngeca angafanele ngikhulume kanjena ikakhulu ngoba ngingumntwana kaNkulunkulu. Cela umhlaba nabazalwane bonke nabafundisi nemane bazalwane ngixolele ayihle izishiyele ngithetheleleni bafowethu. Imbangela yalokufika kwalenkulumo ebuhlungu kanjena yehle ngokuthi lo mfana ungihluphile kakhulu empilweni yami. Sebenze kimi umnyaka akake impilo ibe mnandi. Imoto engimnikeze yona asebenza ngayo kulahleka izinto kungahambi kahle enza ama piece job ngasense ngaphandle komsebenzi. Yaze yafika imoto lapho ilimala khona iphula ispring igamuka phakathi. Nasemsebenzini lapho ngithola khona ithenda lapho ngiphilisa khona abantu abami yacoshwa yasuswa because of ibehavior ka driver. Kuko konke engimcolele kiko wonke lo nyaka sisebenza together ubone yena ukuthi namhlanje ekubeni sengiyibambile itruck yami lapho bebaleka nayo abheke khona ukwenza eyakhe ibusiness wabona ukuthi akangirecord ngoba abesabona ukuthi sengeke
sisachubeka sisebenze ndawonye mhlawumbe looking at all the instances ebese ngimcolele kuzona. Bazalwane, ngithatha leli thuba lekucolisa noma bengilimele kangaka as a child of God, as a man of God. Bazalwane, niyazi umuntu mayikwatile, it's a reflex action. Ngiyacela bathandwa, nazi ukuthi bengingamele neze ukucalekisa njengoba lisho iBhayibheli lithi masingacalekisi, okukanye nokukhuluma amagama aqatha ngalendlela bekungamele. Bazalwane, I admit I did not know ukuthi umfana uyangirekhoda, bengikhuluma ngizwakalisa ubuhlungu bami ngento asangenze yona. Having said that, bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu kuthi nakulesimo ungithethelele, uza kungithethelela. Bengicela nani bathandwa ningithethelele, following lokuthi ngisibonile isimo, ngisibonile nesimo ukuthi kasihambi kahle. Sikwenzile ke noko ukuthi sibe sesiya emaphoyiseni siyohlangana nomfana ngacolisa nakuye, following lenhlamba naloko konke lokhu engikukhulumile kuye nalama cases engiwakhulumile kuye. Bengicela mzimba kaJesu ningikhulekise. uNkulunkulu sephulile isihlahla abe angasidinga empilweni yami, and he has done it for the rest of my life. Ngiyaphenduka once again, ngithetheleleni bafowethu, ngikhulunyiswe ukukwata, ukuhluthuka kwenhliziyo. I failed this time around. Ngangizwa ukuthi sengiluze umsebenzi ngendlela udriver wami aziphethe ngayo, kanti naye uzamela abantu abakhe. Ngicoleleni mzimkhulu, Ningizimu Afrika, Swaziland, Botswana, Lesotho, nakhona wherever la kufika khona lo mlayezo. Ngiyazicelela, I'm humble, ningithethelele. Inkosi yomsa inibusise. Amen.